Umbiko wesidumbu sika Antara. Isikweletu sesibhedlela. Kanjani ukuthi akunalutho lana olukhuluma ngokufa kwa-Antara noma ukugula kwakhe? Yenzeka kanjani ngempela into enjalo? Ongenani kumele ngabe unezincwadi zasesibhedlela lona. Mnumzane, konzakaleni ngoVikrant? Ngicela ungitshele. Yasekuphela izinyanga ezimbili engezi lapha e-station uVikrant. Akezi nje lapha yazi. Wena mfonela umbuze. Kulungile. Ngizomfonela. Ungalingi ukuthi uzwe ngami wentombi. Kungenjalo uzongibulala. Ngeke ngimtshele lutho. uVikrant ubengayi emsebenzini inyanga ezimbili. Ingabe ulahlekela umsebenzi wakhe ngempela? Nkosi. Ngiyazi mangimbuza angeke ngitshele lutho nje mina. Uzothi ngitholephi? AJ nazoke. Cha, ngiqonda ukuthi AJ nguyomsizile ungena emsebenzini. Nginesiqiniseko unalo ulwazi. Kumele ngifonele AJ. Ingabe kwenzakaleni? Kungani uPhutsha ngishayela ucingo? Ngabe konke kuhamba kahle? Kodwa AJ ufikile nje njengamanje. Awu. Hayi ngeke. Kumele ukuthi ngiwuthole umbiko ngesidumbu noma kanjani. Buka ukuthi nginomsebenzi obalekile noAJ. Ngiqonda ukuthi kade ngiye komunye udokotela la. Ngakho bengifuna ukubuza uAJ ukuthi uyamazini lo dokotela. Phutsha uhambile ohlangana nodokotela Uhamba wedwa. Phutsha kungani wenza lokho? Uyaqonda ukuthi akumele ngabe uhamba wedwa ukhulelwe manje. Phutsha ngiyakucela ungayi noma ikuphi wedwa. Nginawe mina ngitshele ngizoza. Kulungile thatha ifoni. Woza nami ngilethe imoto ngizokuphelezela. Woza. Awusayi enkambini yamaphoyisa kulezi insuku. Ubani okutshele lokho? Akubalekanga lokho. Angitshele kungani ungasayi? Vikrant, kukhona nokwenzakalayo. Buka, ungangitshela noma yini ngoba vele ngikhulela ingane yakho. Vikrant, noma ungalahlekelwa umsebenzi wakho, ungitshele. Sakhona ukuphila, ayikho inkinga lapho. Kodwa ngicela ungitshele iqiniso.
Ngiyacela Vikrant. Phuja ayikho into enjalo. Uyazwisisa kodwa ukuthi ayifani nawe lento ecabanga njengamanje. Ngicabanga ukuthi kuzomela kutshela iqiniso manje. Ngitshele Vikrant. Ngizokutshela. Phuja uhulumeni ungifake ophikweni lomsebenzi oyimfihlo. Umsebenzi oyimfihlo? Yebo. Ingakho nje ngingasayi epolice station kulezi insuku lezi. Futhi ubonile ukuthi nomfaniswana ngisawugqoka umsebenzi. Esikhathini esiningi ingakho ngigqokela ingubo zami nje. Ilokho isizathu sakho. Futhi insuku eziningi seyidlulile. Konke ngifuna ukutshela ngawo ngoPretty. Empeleni asivumelekile ukuthi sitshele amalungu omndeni wethu ngalento kodwa nakho ngiyakutshela wena. Phuja, uPretty naye uyingxenye yalolu phiko lomsebenzi oyimfihlo. Yeah. Engakho nje ngihleze ngithola izincingo zakhe njalo. Empeleni uhulumeni uhlale nathi phansi wasidonsa ngeindlebe ukuthi singatsheli ngisho amalungu omndeni wethu ngalento le nje. Kodwa Phuja, ngiyakuthemba wena. Ngoba ngiyazi ukuthi wena uzoyizwisisa lento. Ngiyazi ukuthi wena uyazwisisa futhi angeke utshele umuntu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.